Sebengela mbukelo khona ekhaya ubuyela umthandazi Dlamini P3 Mpumalanga ngithemba mbukelo khona ekhaya emahoyida kuphethe kahle njengoba aqala njengamanje phinde futhi azokuphetha kahle mbukelo khona ekhaya uyiphathe kahle kulula kubusisa nabakini bakubheke bakhanyisele ngithemba ukuthi ama video ambukelo khona ekhaya akujabulisa mawabukela lapha ekhaya uma ukude ukuphina ukuthi magumbeni amalomhlaba ayakwakha futhi akuphisa mbukelo khona ekhaya ngitheke bhala into ofuna sikhulume ngayo ngaphansi ucommente mbukelo khona ekhaya. Alright. Kunezinto ofuna ukuzenza empilweni yakho noma kunomuntu ofuna ukuphila naye noma ke osowuphene already njengamanje kodwa mawumbheka lo muntu umbuka uvela ngathi ngabe uyaphalaza or ngabe uyamcasuka lo muntu sobula ngathi ngabe uthola omnye ongcono kwendlula yena mbukelo khona ekhaya. Ngithi ke elam uma nisa understandana lo mthathe umphalazise umfuthe umgeze lento ayethwele isuke lapha kuye mbukelo khona ekhaya umkhande wena umkline wena lobunguye bakhe ngoba njoba samubi nje kusho sekukhona imoya emibi eseyikhona esendlela indima yayo lapha kuye lo muntu lo wesilisa noma owesifazane mbukelo khona ekhaya. Nezinto ofuna ukuzenza azenzeka uyawakha indlu ufaka kwakho umuzi ufaka ukuthenga imoto ufuna ukuganwa imali ayihlala imali ayivuni zama mbukelo khona ekhaya ukuthi lento uzitshele wena ngaphakathi ukuthi yase ngifuna ukuganwa sengifuna ukuba nemoto sengifuna kwakha umuzi ngifuna ibusiness ukuze lento uma seyikhulumile uzokwazi ukuthi nabadala abakini ngasekho emhlabeni ngoba abakini ngasekho emhlabeni bayibona into uma ufuna ukuyenza mbukelo khona ekhaya uyisho ngaphakathi zweni yakho into ecabangayo savele bayibule into ofuna ukuyenza mbukelo khona ekhaya. Engifuna ukukhuza kubantu ukuthi nina abantu nenkinga kanje niyayifihla imali ayifuni ukubhadala bendabuko anifuni ukunikela anifuni ukupha abantu athi umuntu mina nginamali mthandazi ngiyahlupheka noma zihlangani kahle ithi idlozi unamanga ayikho into yakhe lento ayifuna ngeke azayithola hayi ukuthi mbukelo khona ekhaya anifumeli ngane khuluma iqiniso mina wangiyenga kodwa idlozi lapho khuluma iqiniso abantu abadala ngawuthola umsebenzi ngiyamhola 8000 ikhona imali ebank enginayo mhlambe ngaba ngina 40 okay ngina 40000 nginabantwana ngiwakhila umuzi nenkosikazi kodwa manje akufile angifuna bekufika khona ikhona yona imali encane ekhona ngabe ngicela manje ningikhanyisele kakhulu ningiphi inhlanhla kuvuleka into zami wenzela kuthini mbukelo khona ekhaya ukhuluma iqiniso abantu abadala bazokubotha ukento ishoko ingiyo vele iqiniso bakwazi bakukhanyisele kakhulu ungangiyenga mina bayenga abantu phela emhlabeni ma family zakho bangani bakho ma friends konke yabona but idlozi ungaliyengi uNkulunkulu ungamiyengi Nkosi ngiyavuma ngonile ngenzile iphutha kunkosikazi wami ngenzile iphutha ugirlfriend wami lenzile iphutha indeni wasekhaya ngiyaqhubeka kakhulu lenkwenzela ngiphinde futhi ngikwenze kodwa kwabe abantu abaningi bese uyaziba ngathi wena awuboni ukuthi ube wrong mhlawumbe usaba ihlazo uzobona ukuthi lapha nokuthi uyaxolisa uzoba umuntu wathi lapha ubukeleka phansi ngiqonda ukuthi unawesifazane ngasikhiphi isisu bangangibona abantu lathwala nje ngibathi into zama zihambi kahle isizathu kwakungukuthi babe ngane ngangamazi noma ngangingazi nizomondla ngalomntwana ukuze idlozi lizokubona ukuthi ukhulumile iqiniso uthi mathodla bese uyogezwa ugezwe lento le oyikhulumile ivele isuke njengoba ukhulumile iqiniso ngesinqumo sakho ungafihli ungatshela abantu ngokuthi uNkulunkulu ukhuluma nami abantu abaningi bazokugceka bakubona amaphutha akho kodwa mina uza kimi noma umaniki nini noma wenzeni embe emhlabeni mina ngithi woza kodwa umuntu uyakubuza wakwenzani ukuthi kanti siphila emhlabeni ubani nobani unephutha mbukelo khona ekhaya ngithi kini obukela bakhona emakhaya ngiyangithanda kakhulu ngikhwele ngilandelele ngibuka ama YouTube channel kaMthandazi Dlamini ngiyenza inkinga obhekana ebusuku nawulele ekhaya noma ekhaya hlala khona ngasemsebenzini noma ngiphi inkinga onayo okayitshela uMthandazi Dlamini ayicazulule uzokwazi ukuphila wena mbukelo khona ekhaya. uNkulunkulu amandla usemakhosi na umbukelo khona ekhaya khona ngibanikeza iwasho khona ngibakhulekisayo khona ngibafaka emanzini khona ngibavulele inhlanhla amabhizinisi konke uNkulunkulu aphatha bafuna kuba nemizi bafuna kuba nezimoto bafuna ukuphila kahle Nkosi amakhosi makube kuhle njalo kusephakathi amen. Engigcina ngalo uNkulunkulu kunathu wezinto unika into enhle nentembe ububi nobuhle yahambisana mbukelo khona ekhaya ungalenza iphutha ukukhohlwe lo ungaqhamuka sekhamba kahle konke ngebe khona bubi kodwa zibambe zicine noma uva ukuthi lento iyeshelela ayifuni ukuba sendaweni right zibambe zicine mbukelo khona ekhaya kuzolunga. Inkosi kubusise ngikhona sePretoria hlala eMpumalanga ngiyandithanda kakhulu. Thank you.